Lezi ndaba sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwantsheni. It must be made clear that the president shall not yield to threats and ultimatums. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi ngeke ashaye lo mthetho iDA ngemva kokuthi leli qembu limnqumela uGwayikatiki ngemva kokuthi ekhomba indlela iphinile kaNgqongqoshe wezohwebo nezimboni uAndrew Whitfield uqhamuka kuyona iDA. Mayibuye ya Afrika mayibuye Lobe unobhala jikelele weqembu umkhonto wesizwe uFloyd Shivambu umemezela ithimba elizohola ingxoxo njengoba eqhubeka nohlelo lokuthola ukuthi ngabe sikhona yini isidingo sokusungula iqembu lezombusazwe elisha. The court will accede to your release on bail, as I have already alluded to that aspect. Sidedelwe ngebheli eyinkulungwane eziyishumi zamarandi isikhulu sezobunhloli uLieutenant General Dumsani Khumalo nabahlanu asolwa nabo ecaleni lenkohlakalo nokukhwabanisa enkantolo yemanje ePitoli. Bekubalekile ukuthi metro thina njengeqala amabhokobhoko siyawabuyisela sibabonise indlela thina esioperate ngayo as i-team yamabhokobhoko. Amabhokobhoko azozwana amandla neBarbarians kusasa ntambama eKapa emidlalweni weQatar Airways Cup ngaphandle kakapteni uSiya Kolisi olimele. Nabezibe sinzonzo sinzonzobele siminzisa umuntu ethi uyageza waze washona nangesicoco siyakhuleka nenabezinyane lengezengeze. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi angeke zimfakele itwethu inkulumo ezimalana nokuthi kumele awasebenzise kanjani amandla akhe njengomengameli uma kuziwe eqasheni noma ekudilize noNgqongqoshe becabinet. Lokho kulandela ukunqunyelwa uGwayikatiki umholi weDA uJohn Steyn ezenothe. Umengameli uRamaphosa kufanele axoshe laba abachaze njengoNgqongqoshe abangathembekile zingakapheli insuku ezimbili. Ihhovisi likaMengameli wezwe lithi lifuna ukubeka kucace ukuthi uMengameli ngeke esatshiswe yizinsongo ikakhulukazi lezo ezivela kumalungu eCabinet. Okhulumela uMengameli wezwe uVincent Magwenya ugcizelele ukuthi ngokomthetho sisekelo uMengameli unegunya lokuqoka nokuxosha ongqongqoshe namaphini abo uma enesizathu sokwenza lokho. It must be made clear that the president shall not yield to threats and ultimatums, especially coming from members of the executive, that he has the prerogative to appoint in accordance with the Constitution of the Republic of South Africa. Unprecedented in the history of our democracy that the exercise by the president of his constitutional prerogative and responsibility with respect to a clear violation of rules and established practices governing the conduct of members of the executive has met with such irresponsible and unjustifiable threats and ultimatums from a member of the executive. Uhlangothi Democratic Alliance sisikaze ukulaxaza uhulumeni wobumbano uma kushaya umnqamla juqu wakusasa ntambama bengakakhonjwa indlela ongqongqoshe beANC abasola ngokunindeka izenzweni zenkohlakalo. See a situation in which the DA can continue to operate in the GNU in the way that we have. I think that there are a number of options at our disposal. Leaving the GNU is one of them. Lo mnqamla juqu landela ukuxoshwa kwelungu leDA uAndrew Whitfield njengephini likaNgqongqoshe wezohwebo nezimboni izolo. Umengameli uthi-ke uxoshe uWhitfield ngoba akazange ayithole imvume yokuthatha uhambo olwaluya eMelika. Oseyilungu elingenasikhundla ku-MK Party uFloyd Shivambu usethathe igxathu ngokucaba indlela yokusungula kweqembu elisha lezombusazwe. Emini namhlanje Midrand uShivambu wethula amalungu esithangami esizoyohlangana nomphakathi Mayibuye National Consultation okuyiwona azojutshwa ezifundazweni ezahlukene ukuthola uvo lwabantu ngokusungula kweqembu elisha la eNingizimu Afrika. Phakathi kwamalungu ethule uShivambu njengamavolontiers oqhubha umbhidlango weMayibuye kukhona nabaholi abaphuma ku-MK Party njengoke waba ngumgcini mafa weqembu uMenzi Magubane nabekade bengamalungu eEFF ufana Mokwena kanye noVusikhoza. This is the leadership that is going to lead the process of national consultations
to ask what is to be done in the political developments of South Africa. This collective is going to crisscross the whole of South Africa to listen to the people. uShivambu uthe isinyathelo sokuthi afune uvo lwabantu ngokuthi sikhona yini isidingo sokuqala iqembu elisha kungenxa ukuthi amaqembu akhona njengamanje awenzi lokho okulangazelelwe ngabantu abansundu. Why we said we must consult is because we think that the organizations that are supposed to be the fighting instruments on behalf of the oppressed masses of our people are not adequate enough to could fight the battles ahead. We don't have confidence in the ANC. We don't have confidence in the MK. We don't have confidence in the EFF. And those are the three biggest black organizations. Uphinde wasebenzisa lenkulumo yakhe yanamhlanje wahoxisa amagama akhe ngokusola ilungu le-MK Party eParliament uNhlamulo Ndlela njengomuntu osebenzisa isidakamizwa. I must unconditionally retract the statements about drug use and alcohol abuse of Nhlamulo Ndlela. Unconditionally. But we take this opportunity to encourage all the people of South Africa to stay away from drugs. Sithethelwe ngebheli inkulungwane eziyishumi zamarandi isikhulu sezobunhloli uLieutenant General Dumisani Khumalo nabahlanu asolwa nabo icaleni lenkohlakalo nokukhwabanisa inkantolo yemantshi ePintoli. Khalelwa amasongokazi gonyela kwalaba sekuqubule imibuzo eminingi ngobuqotho beyinhlaka eyibhekela ukuphepha kwezwe. Amacala ababhekene nawo asuka eqashweni kwezisebenzi engenazi iziqe ezifanele nasekusashazweni kwemali kahulumeni linganiselwe igidini zamarandi. In favor of your liberty, with the likelihood that the state has also not presented a very, very convincing case in this regard. I don't say there is no case, but the case is not convincing. The court will accede to your release on bail, as I have already alluded to that aspect. Major General Philando Shaba uyisikhulu sezemali kwezomhloli uyena kuphela onqatshelwe ibhail kuleli icala ubhekene namacala afanayo nakwelinye icala. Therefore, accused number 2 remains in custody and until the 13th of July of August 2025, unless the matter is expedited for the consideration of bail under Schedule 6. Uqashwe emsebenzini kaBrigadier Mukwelo ngumsolo wesikhombisa yikhona ukususe umsindo. In this particular case, the brigadier that was employed from BMW, we are aware that our HRM department, our Human Resources Management Division, did verify her qualifications with the South African Qualifications Authority. She is in possession of a national diploma in mechatronics engineering as well as a BTech degree in industrial engineering. But I will not go into the merits of this case. Leli icala lizophindela enkantolo ngoNcwaba. Selitholakele ibhunga elineminyaka e-19 ubudala uKamohelo Bawukhudi nowathunjwa ngasekuqaleni kwalenyanga esendleleni ebuya esikoleni eBloemfontein esifundazweni iFree State. Sebene impumelelo ecaleni lokuthunjwa kukaKamohelo Bawukhudi obeseduke izinsuku ezingama-22. uBawukhudi utholakale kanye nabasolwa ababili emgwaqweni kuyo le ndawo babeke sebehola amaphoyisa kulomuzi okukholakala ukuthi ubegcine kuwo. 2 of the suspects were intercepted just at the entrance of Wepener from the town. That is when you get into the township. And that led us to where we managed to track this house, where other 3 suspects were intercepted from the house. Izakhamuzi sale zibambo ngezantsi ukuthi kanti sonke lesikhathi bekhona endaweni. Kafushane uthi abaphathekile kahle njengoba basolwa bengabantu abaphila nabo emphakathini. Lezi zindaba zilethe ukukhululeka emndenini, esikoleni nasezinhlanganweni ezahlukene. We know that when he was kidnapped, when he was allegedly kidnapped, it was during the exam. So fortunately, he has not missed a lot of national time, and we have agreed. I spoke to the school this morning. They will make arrangement for him
to write some of the papers that he did not write, but also will provide psychosocial support and support him throughout his academic journey. Solo bazovela enkantolo yemanje eseBloemfontein ngomsombuluko. Amaphoyisa adubule abasolwa abathathu bashona esigamekweni esenzeke esigodini saseNkawukazi enqeleni esifundazweni Eastern Cape. Imbiko ithi bidudulana ngezulu lezandla phakathi kwabasolwa kanye nabakwasidlodlo zasale enkundleni zelelesi. Intatheli indaba ze-SABC uFundiswa Mhlekude usihlanganisele lo mbiko. Silapha enqeleni kwilali yaseNkawukazi phambi kwendlu apho kuthe kwakho udubulwano phakathi kwabantu ekucingelwa ukuba ngongqevu kunye neqela lamapolisa elibizwa ngokuba yi-TRT. Siva kuthiwa ke belilanda ekhondweni lemoto ethe yebiwa eyi-BMW, kodwa bathe besakufika apha belandela itracker bafika badutyulwa ngabantu ebebelapha ngaphakathi, nalapho ke baye badutyulwa bona abarhanelwa bobathathu basweleka. Kodwa ngoku sinaye obambele njengomkomishinari wamapolisa kwiphondo leMpuma Koloni, uMajor General Thandiswa Khuphiso, ozawuthi asicacisele banzi ngeyona nto yenzekileyo. Major General, enkosi ngexesha lakho, uthi kwenzeke ntoni? Apha kukho imoto eyi-BMW ethe yahijackwa eGauteng, kuba ke ithe yafakwa itracker eyakwazi bayilandelelwe izofika apha kulomzi. Bathe ke xa befika apha kwacaca into yokubana bavulela ngembombolo emapoliseni lawo ebenceda abantu abasuka eGauteng ukuthi belandela le tracker yale BMW ilapha. Then badubulile bengaphakathi ngezibhamu ezikhulu ezi AK-47 kunye ne-rifles ezileleyo pha. Inani lawo bebengabantu abahlanu bephelele apha phakathi kule ndlu. Ababini kubo bathe bakwazi ukubhunca babaleka baphuma. Sisasiqobe itolo kanti mama besibuya sizokuphathela udaba oluthi kuhamba kwakhe angizange ngize ngivume ngoba ngathi noma ngiya ngiyomlanda bala naye. Ufuna impendulo umndeni webhunga elineminyaka eyi-13 ubudala okusola ukuthi lishone ngesikhathi liyosokwa ngemva kokukhala ngesiso esibuhlungu emalahleni esifundazweni eMpumalanga. Asibingelela sikwamukele mbukeli uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi ngeke ashayele umthetho iDA ngemuva kokuthi leli qembu linqumela ugwayikatiki ngemva kokuthi ekhomba indlela iphini kaNgqongqoshe wezohwebo nezimboni uAndrew Whitfield oqhamuka kuyona iDemocratic Alliance. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo uma nje iqedwa ukusakazwa. Ibamba lomkhuzo wamaphoyisa esifundazweni Eastern Cape uMajor General Thandiswa Khuphiso uthi yize namhlanje kusilokugcina kwamanye amaqembu abatakuli, kodwa amanye azoqhubeka nokuthungathi idumbuza abadlule nezikhukhula esifundazweni. The search and rescue will continue as long as there are members of the community that are coming forward to say, I am still looking for my loved one that I was told is in this area or was traveling to this area to not reach their destination. There is no way that we can stop the search and rescue up until we can be confident and comfortable in saying all the community members are happy with their loved ones. They can identify their loved ones, and even those that are still there at the mortuary are identifiable. As long as we do not get that closure from the communities, we cannot continue, because we are servants. We have to continue doing so. Izangoma zezulu seyikhipha isexwayiso zithi ngalindeleka enye futhi imvula enamandla engxenyeni ezithile zezwe. Le mvula isivele yenza omkhulu umonakalo engxenyeni zaseNingizimu Afrika.
Lesi isikhathi esinzima kuzakhamuzi zasemjondolo yaseLotus Park eGugulethu. Izakhamuzi zehlulekile ukuvimba amanzi ukuba engene ezindlini kanti zithi sezikhathele ngenxa yokubhekana nalesi simo njalo ngobusika. Kuyadina ukusolwa ukuthetha into enye because oko kwango-2023 sikhala ngento enye. Akukho ncedo luvelayo, sesikhala kumasipala, akukho nto yenzekayo. And siyabukela kwezinye indawo abantu bayakhelwa, bayasuswa kwindawo ezifladayo. Kodwa thina eLotus akho nto ithethekayo. Abaholi bomphakathi bathi ingaphezu kwezinkulungwane namakhulu ayizikhombisa imjondolo elapha nokuhlala kuyo abantu abayizinkulungwane ezinhlanu. Le ndawo okuthiwa yiLotus Park yaba lapha ngo-2003 and uba khona kwayo babesuswa kwindawo ezazinamanzi njengale Lotus yayitiphu ngaphambili kwakusuppose babekwa apha for ithutyana ngoba esenzelwa izindlu kunanamhlanje baselapha qho ngoJuni sifumana lento abantu bakuthi badade emanzini. Inhlangano engenzi inzuzo iGift of the Givers nayo ithwele kanzima njengoba kufanele ihlinzeke ngosizo ezindaweni ezahlukene. We got a call from Saldanha Bay Municipality Disaster Management in the stress of the disaster in Saldanha. And since Wednesday, we are just getting calls and calls of floods all over the Western Cape. And we need to assist the people. Kunxuswa noma ubani ongafisa ukwelula isandla ngezingubo kanye nokudla avakashele esikhungweni sabacima imlilo saseKapa. Izakhamuzi kanye namalungu eDA kumasipala umngeni eHowick esifundazweni KwaZulu-Natal bebebhekisha bekhala ngemigwaqo engemihle kule ndawo. Le mashi biholwa imeya umasipala umngeni uChris Pappas. Umasipala wasemngeni uthembele kakhulu kwezokuvakasha nokulima ukuze ufukule umnotho wendawo. iDA ithi isimo esingesihle semigwaqo kule ndawo eyingxenye yomzila wezivakashi odumile obizwa ngeMidlands Meander kunomthelela omkhulu emabhizinisini. Lokhu sekwenze izakhamuzi eziwu-700 nosomabhizinisi basayine incwadi yezikhalazo zokuthi umnyango wezokuthutha ulungise imigwaqo. Kubalwa imigwaqo engu-22 yetiyela nobhuqu engekho esimweni. Sinemigwaqo leyo ubhuqu la izakhamuzi zikhalela ukuthi bacela noma ugereje nje ozofika uzoshaya light plating mase kuba khona le yetiyela. So masibheka umgwaqo u-R103 yila khona kunama restaurant kunama hotel la esithola khona ukuthi izivakashi zifikela khona. Izivakashi zikhaliswa ukuthi ke mezihamba ngawo R103 zingena kwama-pothole kuqhuma amathaya. So lokho kwenzani kuxosha izivakashi lezi esizama ukuziheya somkhandlu wasemngeni. Izindawo zaseKarkloof kanye neCurries Post ngaphandle kwaseHowick zinamaplaza amaningi, amahlathi kanye nezindawo zasemakhaya. Osomabhizinisi bathi imigwaqo ayihambeki uma line kakhulu. Kufanele ngikhanda imoto njalo. Kufanele uhambe kancane ushawe isikhathi. Awukwazi ukuhamba ngespeed kufanele ngabe uhamba ngaso ukhava isikhathi. Shothi ufuna uqalelela uvuka usheshe ube semgaqweni edli. Uhlu lwezikhalazo ludluliselwe eminyangweni wezokuthutha. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eHowick. Ufuna impendulo umndeni webhunga elineminyaka eyi-13 ubudala okusolwa ukuthi lishone ngesikhathi liyosokwa ngemva kokukhala ngesisa esibuhlungu emalahleni eMpumalanga. Ubongisiwe Nkosi ongugogo Mfanyana ukhungathekile njengoba belinde ukuthi umzukulu wakhe uzobuya ephephile. Kodwa kunalokho obizwe emtholampilo endaweni uma efika uthola umzukulu wakhe sekumenele. Ukuhamba kwakhe angizange ngize ngivume ngoba ngathi noma ngiya ngiyomlanda bala naye bathi sekangaphakathi ehlathini. Usiko lokusoka selibe undabamlonyeni ngenxa yembiko yokuhlukunyezwa nokushona kwabasokwami. Sicela ijustice lento yenzekile njengoba sishacekile. Na next day ingoma isaphuma futhi le negligence le ayiphele ayistop. Baningi abantwana basazowela agcine ngaloba ekhaya kodwa isifundo asisithole kuloko okwenzekile. Owengamele zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu seqinisekise ukuthi kuyaphenywa ngalokushona komsokwami. Well, sitholile information noma lwathi itolo elizama ukuthi kunomntwana lapha shile emalahleni na 13 years bese baphuma labantwana bese lo mntwana uba nema-stomach cramps manje abamphuthumisa clinic esibhedlela lo mntwana bese washiya. Sicela amaphoyisa kanye abodokotela ukuthi mabasinike i-postmortem sikwazi ukuthola ukuthi ukwenzekeni ukuthi lo mntwana atokwazi ukushiya. Leli bhungu ke lizongcwatshwa ngesonto.
Umnyango wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal usungula uhlelo lokudayiswa kweinkomo emva kokuhlaselwa kwesifo samatele olundi khona esifundazweni KwaZulu-Natal. Lapha kusesigodini sasedlebe olundi. Le ndawo ingezinye zezindawo ezikhahlamezeke kakhulu ngenxa yokubheduka kwesifo samatele. Abalimi lapha abavumelekile ukudayisa imfuyo yabo kwezinye izindawo. Umnyango wezolimo esifundazweni uhlanganise umphakathi ngenhloso yokudayisa imfuyo. Zingaphezulu kwe150 izinkomo ezidayisiwe. Siphila ngaphansi kwencindezi yalesifo. Kodwa ngokusiqeqesha nangokusilekelela ngodokotela ukuthi sikhone ukudayisa noma isifo sikhona samatele sixakile kodwa khona ukuqeqesha silitholileyo njengoba sikwazile nje ukugoma inkomo sayiletha la. Abasemkhakheni wezolimo bathi kumele kusebenze amasu amasha ukunqanda ukubhebhetheka kwalesifo. Without a shadow of a doubt, this is economically crippling the heartbeat of our industry in South Africa. We know that KZN has the ability to be one of the premier spots for meat production in particular, and these ongoing outbreaks limits the ability of our farmers to access the market. Iziphathimandla zixwayisa abafuyi ukuba balandele imigomo yokulwisana nokusabalala kwalesifo. Siyagoma ikakhulukazi endaweni zasemakhaya sesigome kakhulu futhi siyawubona umehluko endaweni zasemakhaya. Siba nama-chemicals esiwakhiphayo sibe endaweni eziyemakhiwe sesize saqasha even abantu abazosebenza ema-DP. Umnyango wezolimo uthi lo mklamo uzokuyiswa nakwezinye izingxenye zesifundazwe ezibhekene nalenkinga. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisolundi. Mbukeli usale kahle.